Baba noma ngibingelela befundisi bonke abazalwane egameni elihle lenkosi uJesu Kristu ephilayo, ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu Baba usesigcinile baze bafika usuku lwanamhlanje. Njengamanje ngizocela nje sibambe umhlabeleli. Masibonge Sim.
Sibonga ukuvuka. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu ma. Ngizocela abazalwane mangenzeka kukhona abangasethi ubufakazi benomuntu kuphela sizobanika nje imizuzu o5. Sikhumbule abazalwane imizuzu o5 kube imizuzu o5 ingadluli. Sokuyicala masendlini esingakhohlwa lokho. Mabe khona nje abazalwane bathathu abangaletha ubufakazi. Thina silinde usuku